Ngokufishane nje bazalwane, angifuni ukubambezela ngoba isikhathi sesihambile. Amen. Ngokufishane nje bengingahlabela Shaye amen bathandekayo, ngenziswe yini injabulo ngoba indawo yethu le esijayiva kuyo, ngisho thina bazalwane, indawo yethu esijabula kuyo. Kufuneka ikhono silikhiphe la ukuthi sijayiva kanjani. Amen bazalwane, ngisukumela ukubonga nje-ke bazalwane. Ngifuna ukuba mude. Ngiyabonga kubomama, ngibonga kubantu abasha, ngibonga ey'nsizweni, ngibonga kubaholi bethu. Amen bathandekayo, ngalesi sikhathi ngoba uthi funeka simbonge, uthi mbonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kimi funa kumbonge ubaba uNkulunkulu. Siphakamise ukubonga. Yazi ngiyabonga njengoba kumela. Haleluya bazalwane. Amen bazalwane. Ngeke ngithi mangiguqa ngikhuleka, ngikhulekise le ntombi nale nsizwa ukuthi ngiyafuna ukuzibona zilapha. Amen bathandekayo, ngithi ngiyasifisa ukuzibona zilapha. Manje namhlanje ngizothi baba ngiyabonga ngoba la cishe ngishadisile kakhulu, ntombi zahamba, ezinye zangishiya. Ngibonga nansi le ithe seyihambile bayithathile, nami inhliziyo yami yababuhlungu, ngathi oh bayangiphuca. Ngahamba ngathi mamndlela buya la ukhona. Amen. Angithi wonke umuntu uqoqo ngokwakhe, nami ngalanda. Amen bathandekayo, manje ngibonga ukuthi kuyintombi zala ekhaya Children of God eyisesemshadweni esayishadisa, ayikho engike ngezwe ukuthi hey naku sekuthiwa manje uyadivosa. Engifuna ukusho ukuthi nasey'nsizweni, ayi ngiyabonga abathandekayo, ngiyabonga abathandekayo ngoba i-fat and set bamahlangu bathi ayifuneki thina kukithi thina bakholwayo. Kufuneka uma aqala kubheka noma ngabe ungumholi akubone ngophawu. Amen bathandekayo, ngoba labaholi abangenaphawu ubathola benza izinto emakhonini. Amen bathandekayo, noma ungathi wena hayi abangiboni, bakhona abakubonayo. Ngangcolise ethi ingubo, ayingcolise uzungcolisa ngoba phela uma usumile ekhonini kanti sesiyakwazi ukuthi wena ubani, sewuyingcolisile, wangcolisa nebandla, nebandla selingcolile. Hawu mfundisi wasekuthini loye lo nje onje. Amen bathandekayo. Hey, amen bathandekayo, siyababona, siyazibona. Manje ngifuna ukuzosho nje ukuthi hey bazalwane, hey ngijabulile. Yazi le njabulo enginayo angeke abantu bayibona ngoba lesi i-surprise. Amen abethu, siyabonga mayememezela la athi ngoba sizoshada bazalwane. Amen bathandekayo, abeyikhuluma ngisho le nto sithi wenzani, sithi hawu siyabonga uyadlala kanti kunale mfihlo ayifihlile. Amen bathandekayo, namhla siyabonga, sibonga usiyabonga uza nomakoti, umlethe ekhaya njengendodana, indodana ngisho iletha umakoti kuphi? Ekhaya. Amen bathandekayo, asifuni ke siyabonga ukuthi kusasa sewuyafika lo mntana, umuntu sewuyakhala, ukhala. Amen bathandekayo, asathi nangu siyabonga, siyabonga sewushintshile, akusesiwe lo siyabonga esimaziyo. Amen bathandekayo, siyabonga sewushintshile, sisamazi sesizamthini. Amen bathandekayo, ngathi ungahlala nje njengoba ungusiyabonga, ungashintshi. Amen bathandekayo, mina ngiye ngithanda ukuthi uma umuntu athathwa enziwa umholi kube ngumholi ophelele. Amen bathandekayo, niyangizwa bazalwane? Ngifuna uma simthatha umuntu simenza umholi abe umholi onjani? Ongenayo ipartner uzohamba kanjani? Uzohamba kanjani ongena-partner? Khona umholi ohamba nje ngaphandle kokuthi siyazi ukuthi abe nomama, umama wahamba emhlabeni, uyahamba nje kuthiwa nangu umholi usesemncane fakukholelwa kodwa umama akekho eduze. Amen bathandekayo, mholi onjani onjani? Funeka phela lento siyifundise ukuthi uma ungumholi funeka uqala ukubekezela kuphi? Ekhaya. Angisho baba, funeka ukwazi ukubekezela ekhaya ukuthi ikhaya liphathwa kanjani, ngoba manje awukwazi ukuphatha ibandla ikhaya ungalazi liphathwa kanjani. Angisho bazalwane. Manje ingakho mina ngiye ngifuna ukwazi ukuthi makuthiwa lo ungumholi, ngifuna ukumazi umama ukuthi umama ngabuphi. Amen bazalwane, ngoba angifuni kusasa kuhambe kube nani nenkinga. Manje angifuni ke, siyabonga ukuthi umntana umuntu angena sakhaya ngoba simazi ngawo. Konje ubani konje igama lakho? Nhlanhla. Angifuni nawe ukuthi siyabonga asangena khala. Ithi indoda engu-Adamu uma isensimini iseyidlile isithelo esingafanele, uthi baba yilo nginike yena. Uthi baba yilo onginike yena, unginikile ngadla ngabona ukuthi ngihambaze ngase ngiyacasha, ngoba phela masudlile uzosuka lapho ubaba uNkulunkulu akubheke khona. Khona lokho sokudlile okungekho right, uzosuka lapho ubaba uNkulunkulu akubeke khona, utholakale sewuyacasha, ucashela nathi asisakutholi. Nangusiyabonga sewuyacasha. Amen bathandekayo. Ubani yilona onginike yena. Amen bathandekayo. Angikho lapho ke phansi. Ngikhulunyiswa injabulo nje bazalwane ukuthi ngiyajabula egameni lika Jesu. Siyabonga umshado wesibusiso. Siyabonga abazalwane basekhaya eThokoza. Siyabonga insizwa, siyabonga opa, siyabonga. Yebo. Fika. Siyabonga. Uyakhumbula lawo magama? Fika. Siyabonga. Khona okushoda. Kuyashoda uyazi nawe. Vela phansi bazalwane. Ujesu.